kuzolunga, kuzodlula kuzofika isikhathi sokujabula. Wala bafethu shapho kunjani? Ngithembe ukuthi ni-grand, ngithembe ukuthi niyaphila. Mawukuthi ke usanda kusijoyina kuyona ke le channel, ngicela wenze nje okulungile, ulike i-video, usubscribe kwi-channel. Okunye okubaluleke kakhulu kunakho konke ukuciphiza i-notification bell ukuze ngaso sonke isikhathi mangiposta i-video wena ke bese ke uthola i-notification. Bafethu ngizonipha ke nje i-update kwezimnyama i-Orlando Pirates. Kune video ke engike ngayiposta phambilini ngikhuluma ke ngomdlali ongathi ke i-Orlando Pirates ifuna futhi ke ukuphinde imnike i-chance ngo-2023. Kunomfana ke omncane igama lakhe kuthiwa ke uPrince Ndlovu waseZimbabwe oke wajima ke ne-Orlando Pirates. Ngaleso sikhathi ke wayeneminyaka ewu-16, wayilungiselela kahle ngoba wayijima ne-Orlando Pirates. Kwakunama club ase-Europe ekuthiwa ke ayimfuna ngebhadi ke leyo move yagcina ingenzakalanga. So i-Orlando Pirates ke njengamanje ngoba sazi sonke ukuthi ke ilungiselela for isizini ezoqala, ibe futhi ke isimcela futhi ke lo mfana ukuthi eze ke manje ezojoyina i-Orlando Pirates. Engicabanga ukuthi ke lokho bekusawukumnika futhi ke i-chance yokuthi ke akwazi ukuthi ke naye athole ke i-club ethe ukuthi. Kodwa ke bafethu okuvelayo njengamanje kuyathusa kakhulu ukuthi ke leli qembu adlala kulona njengamanje kwi-league yakhona eZimbabwe, i-Highlanders FC, idimanda imali engango-15 million. Cabanga lo mdlali akanalo igama elitheni, but i-Orlando Pirates kufunakala ukuthi ikhiphe u-15 million rand. Engicabanga ukuthi ke bafethu lowo move angiyiboni yenzeka ngendlela engibuka ngayo. Orlando Pirates umfana mhlambe be-expect ukuthi imthole since ene-contract ne-Highlanders Park, be-expect ukuthi imthole mhlambe ngemali mhlambe e-reasonable, mhlambe less than 10 million okanye abo 5 million, because vele umdlali onganagama elitheni. So leyo move angiyiboni yenzeka unless ke mhlambe mama ngakwazi ukuthi ke babonisane ngemali ithi ukwehla mhlambe ibe u10 million kuya phansi. Ngifisa ukwazi ukuthi kuthini ukuphawula kwakho. Awucomment kwi-comment section ungitshela ukuthi wena uyibona i-Orlando Pirates ikhona ukukhipha lo 15 million yini. Angisho ukuthi ayinawo, kodwa for umdlali osemncane njengalo, umdlali onganagama, i-Orlando Pirates kuzoba nzima ukukhipha lowo mali. So lowo move angi-expectile ukuthi i-Orlando Pirates isingaze ikhiphe u-15 million for uPrince Ndlovu. Asihlangabezane kwi-video elandelayo futhi na kwi-comment section.